Sibahla ngisawazi mfethu. Oh, mfethu ngikhona makhulu, ngikhona. Hey. Kade ngila mfethu kamlungu, mfethu ngidlala isipani. Oh, kamlungu. Mfethu uthi uma uthi kamlungu so yini? Ah, emsebenzini. Oh, nomlungu nawe. Nginomlungu. Mana-ke umlungu wakho umlungu. Lo mlungu engimsebenzelayo uyiNdiya. Oh, nomlungu oyiNdiya. Umlungu wami oyindiya. Umlungu wami uyiNdiya. Ngokusho wena uphethwe yiNdiya. Ngiphethwe yiNdiya. Eish, hey, sorry man. Hey, hawu. Uphethwe yiNdiya mfethu. Eish. Eish, sorry. Uqale nini? Ah. Uphathwe yiNdiya. Yebo. Qala. Washo ngathi isifo manje ngoba umlungu wami nje. Ah, uphethwe yiNdiya nje. I understand umlungu wami. Yeah. Uphethwe yiNdiya. Ngiphethwe yiNdiya. Angithi hey, sorry mfethu. Hawu. Namanje ngiphethwe umkhuhlane izolo but sengi right manje. So wena uphethwe yiNdiya nje. Ngiphethwe umlungu wami uyiNdiya, ngisebenzela Kodwa iNdiya. khona imali oyitholayo. Ah, kodwa ngcono ngoba khona okutholayo. Hayi, awuyazama yena kodwa eh. Uya njalo emsebenzini? Every day ngiyavuka ngiya kamlungu mfethu. Khona uphethwe yiNdiya unjalo. Khona ngiphethwe yiNdiya kunjalo. Uyihudule. Uyi ayifethu Uthi phela ngizoya ngoba ngiyayifuna le mali. Ayifethu isavuma. Ngiyayibona leyo nto leyo. Hayi into ongayenza mfethu. Isimo siyaphoqa. Ya, noma nje uphethwe yiNdiya. Ngisho ngiphethwe umlungu wakho phela uyiNdiya. Manje namanje kunjani nje uphathwa yiNdiya? Hayi, ungiphethe kahle. Uphethe kahle. Kuyahlupha. Into usuwavuma. Into usuhamba nayo leyo. Sekuyinto ese uphathwa yiNdiya into yokunje sanibona hayi siyaphila yikho nje umuntu uphethwe yiNdiya. Hayi, ngiphethwe yiNdiya mfethu. Yeah. Hayi, likuphathe kahle mfethu. Hayi. Hayi, no ngijabule ukubona. Hayi mfethu nami kade ngakugcina. Ximba. Hey, Mfowami lapha.